Lamadoda kaZulu esephelelwa ngamandla maphokophela yabolonga insizwa ezinikinikana engabende bezingwe nobe ingonyama. Siyathokoza hlanga lwamakhosi ukuthi siwugcine umyalo wakho noma singasakuboni owathi sekoba benyaka kuzothandazwa lapho. Ubuhlungu ke bonke sibubeke eceleni ngoba okukhulu lokho esesikwenzile. Asikhathali ukuthi ukhona obekuhamba ngaphezu kwalokho, senze okukhulu kodwa sigcina umyalo wakho ngonyaka. Esikhulekela ukuthi noma ngothona ngeminyaka ezayo abazelwe kule ndawo bazi ukuthi usuku olusondele umhla ka-22, uma u-22 eqondene nempelasonto, umhla ka-22 beze lapha bagcina izwi lakho, ngoba izwi lengonyama liyagcinwa. Abaphambana nezwi lengonyama bagcina behluleka ngisho ukuzazi ukuthi bangobani, bagcina behluleka ngisho ukwazi amakhaya kubo, ngoba basuke sebelahlwe ngumlando. Bonke abantu bakwaCeza wabatshena ukuthi kuboba benyaka beze lapha-ke. Siyathokoza kubo bonke abenkosi abebekhona nesizwe sonke sakho. Ukuza kwethu lapha kube ngokukhulu namuhla. Ingonyama yethu isisenhlabathini, indlovukazi yethu isisenhlabathini, kodwa-ke ngikwaziyo ngithi lapha enikhona niyasibona ngokukhanya okuphakeme kakhulu, niyasibona ngamehlo omoya njengoba ningasaboni ngenyama. Ngesikhathi niphila kwakuthi uma ngisithela ngapha ningangiboni, kodwa namhlanje umuntu senimbona noma esembhedeni wakhe lapho elele khona, senimbona nakucabangayo. Khulekela ukuthi-ke lo muzi awume njalo njengoba wemiswa uNkulunkulu kuleyo minyaka yokuhlala kwenkosi uDinizulu lapha uMamonga oSuthu kabulalwa sizila muzi baphuma ehlathini bawulabalabela umkhipho wembila ehlathini kwaceza kulale yena esichotsheni. Sesiyathokoza thanga lwamakhosi. Wena wendlovu, wena wendlovu, ethe hawu hawu, yabuya baba kushinkani. Vuma imashinkani, vuma wethu. Hawu, kuyacaca ukuthi akaze nihambe na. Niyayibona ukuthi anihambanga na. Uyathanda, uyathanda umathanda. Hawu, ngeke awenze umathanda makukhona thina. Uyathanda, uyathanda. Uyathanda, uyathanda. Uyathanda, uyathanda. Umathanda. Thula wethu. Thula wethu. Ade kwasa wanqamula amazwe. Ade kwasa nginqamula ifundo. Awukho umhlaba ngaze ngonyathela. Nakho ngibizwa zintaba Zulu na. Uyabizwa, ubizwa zintaba. Uyabizwa. Ngisho ngaphesheya kwelwandle ngiyabizwa nje. Uyabizwa, ubizwa zintaba. Uyabizwa. Vuma uzwile ngetshe. Iyomgana umthakathi, vuma wethu. Vuma yize umuntu, vuma. Yize, yize umuntu, yize. Zeni makukhona okuncane esingakuthola. Angabikho abantu benkosi ababukela. Vuma, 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 yize umuntu azwakele. Yize, yize umuntu, yize. Lenkosi ethu. Vuma vuma lamavumo yenza umuntu awuzwakele. Yize, yize umuntu, yize. Vuma nangihlala bamzonda. Vuma begabe ngamayeza. Vuma nanguyeza eh. Befunda, bengabe ngabayeza. Uyeza. Usenyama yazonde. Bayeni insizwa sesiwephethile umsebenzi. Kwenziwa njalo mani kuye enkundleni. Niza la nikhuleke bese ke mayinsizwa ethanda ukugiya zigiye bese ke niyongena esibayeni nemukele abathi kwenu. Kodwa nje ziningi izinto.